Gobi kandalami Futaga moya Ide beyami So Gobi kandalami De beyami Gobi kandalami Sekabela sinaman Amafutaga moya Gobi kandalami Ayiphohlelelwane sambe. Akuphohlelelwane iphume la. Ayishash. Ngene phuma kuye. Ayiphohle lento enihambe. Uyikhehla noma umfazi. Ikhehla mina. Uyikhehla. Uzomenzani? Izambulala. Ukwenzeni uzumbulale lo mntwana? Wenzela. Okunye ukwenzeni? Ulehlala. Okunye futhi ukwenzeni? Izambulala. Umfake lapha eswini nasemahlombe. Umfake inyoka. Umfake inyoka. Uyikhehla la kuphi ke wena? Ela kuyiphi indawo? Abatheni. Ela kuphi? Abatheni. Ubani? Abatheni. Hey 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 hey. Hey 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 hey. Obonjeni. Mkhuze. Emkhuze. Uyikhehla umfake zingaki ilwane umfake sona? Zinile. Ezo3 yini amagama aso? Ya. 2. Utiloloshe. 3. Phela. Akuphohle lo tikolosha hambe. Akuphohle lo tikolosha hambe. Khale lo tikolosha buyele khona lemkhuze. Akaphume lo tikolosha. Uphila. Uphi lo tikolosha manje? Ubuyela esikhaleni. Kuphi? Esikhaleni masheni. Kuphi? Esikhaleni masheni. Wayabuyela esikolweni utikolosha. Esikhaleni. Ubuyela esikhaleni. Yebo. Ebonjeni. Yebo. Bekenzani kule ngane lo tikolosha? Adelala. Abenzani? Adelala. Abeyilala. Nezifo zangaphansi ngapheli. Inani? Sidala inotoloshe. Inani? Izifo zangaphansi. Inezifo zangaphansi. Baningi abafazi abanezifo zangaphansi. Abanye banama discharge. Kanti lento ulala naye ngamaphupho. Khuluma nabantu abasibhekile lapha emakhaya. Lo mlilo ola ungenela lapha ekhaya. Na uyalalwa ebusuku njengoba ungibhekile. Kunento elala nawo. Kunotikolosho lala nawo. Touch your screen. Lento elala nawo. Iyaphuma right now. Ngegama lika Jesu. Khipha le nyoka manje, khipha. Lulani sandla kuphuma inyoka manje. Nanso kuyaphuma le nyoka. Nanso kuyaphuma le nyoka manje. Ayiphume. Bekani iphuma njalo le nyoka. Nanso kuyasha le nyoka. Right now. Ngithi iyasha le nyoka. Mike. Iyasha le nyoka man. Ayiphume. Yenzani? Phumile. Iyephi yona le nyoka? Ibuyela esikhaleni. Biyele kuphi? Esikhaleni kankala. Kuphi? Esikhaleni kankala manje. Biyele bonjeni. Buyisani le ngane ngoba benitho ebulili ngekho emzibeni benibekephi? Ikhona nayo. Ikhona? Ikhona emzimbeni wayo. Ikhona emzibeni wayo? Yebo. Ayiphaphame. Ayivuki. Ayimengeza inyawo. Apostle Ibindov.
The general. Kwamavula kuvaliwe. Nangibe bamfake botikoloshi. Bafowethu nibo ihlonipha lezi inkonzo lezi. Nathi lalelani ngikhulume nani. Nanginibiza ngithi ubaba uNdlovu yanibiza izani. Ngoba angeke ubuyele ekhaya ungakasizakalanga. Kungamane kungabonakala namhlanje. Mara akhambe 3 days 5 days uzawubona. Ukuthi kuya kwami kule nkonzo nawo umehluko. Uzawubona. Alithi amen. Lengane lena njengoba injena ngabe iqhubeka ilalwa uTikoloshi. Othe nakakhala la waze wathuka nawe. Tikoloshi ukhona. Tikoloshi ukhona lemhlabeni. Bantu bayafakana abantu. Nanginibiza wozane nigijima. Ngoba kule mithandazo le awufiki kungekho into etshintshayo. Shayela uJesu izandla. God bless you. Zinqane lezandla.